Indabankulo. Ngiyacela usulwini ukuthi umsebenzi usungenakala. Bekufike ufunda nje ayinesa amadola afuna. Sihlabelelo sa1 to 2. Kunzima abantwana benkosi ukuma phambi kaNkulunkulu. Akuyona into elula. Ngizocela ukhona abefundisi balelizwe obaba uThuli babaye beguqe la nobaba uGcwensa nobaba uShabanga ubephethe khona ekhaya nomngome ezulu. Cela kubo ukuba bengelekelele. Amen. Ngephiwe ukwazisa abantwana ingephiwe ukwazisa
Matthew 5 ivesi khona nga-44 khona Matthew 47 ivesi ngesithathu. Uma lapha phambi kwaNkulunkulu akuyona into elula nejwayelekayo, angazi kwabanye kodwa kimi kuyangisinda, ngoba lapha usukumi phambi kwaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Uma sisemathempelini kuya kube lula, sibhedela sisodwa singekho phambi kwaNkulunkulu. Lapha kuyasinda khona seyitholile angelekelele. Kepha ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abanithukayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibanxusele abanihlebayo nabanihluphayo. Amen. Ungedinga engingabona leli vesi ngiyangilithande ngoba likhuluma nami. Angazi kuwe ukuthi lithini. Nali vesi bakhonza abahle ukhulumile ubaba bekhuluma ekseni enkonzweni bengikhona. Belunga kangiphathi lolu uvalo ngimswile. Enza umsebenzi kaNkulunkulu. Lo nkulunkulu esiphambi kwakhe bakhonza abahle nami ngimbonisa uNkulunkulu. Amen. Ngilapha phambi kwakhe ngokuphelele. Ucingo olungena izolo bengiphambi kwama ongitsalayo. Lapha ngithi nje ngiyambingelela ebusuku ngimphathele izinto ezinhle ngoba ngibothi ngizovaleleka sengena umhlangano umhambisela uMaya. Lapha ngithi nje siyakhulumisana noma wasekungena ucingo wasekuvela kwaphela kwamnyama nje bese ngathi ngidrive kanjani ngibuya. Ngize ngathi manje ngiyasusa imoto uma wathumela umzukulu wathi nika umfundisi eShomina nikela ku10 rand afika ngikhonzele enkosini yamaNazaretha. Le ntombi engizalakho iphethe ishumi ka9 yavuswa ukuthi unyazi lwezulu sihambile emhlabeni. Ubaba la ngaphakathi wanginika amanzi ngo5 liter. Kupiliti isifo sasifikile kuthiwa iCovid. Sasipilitile isifo kabuhlungu ngase ngiyabika la enkosini. Wathi ubaba mfundisi thatha nanka amanzi ufike umthobe umphuzise wona. Wabilisi washisisa ukuthi umphuzise. Uma ngiyofika ekhaya ngifika uma usehamba phansi ngasakwazi ukuma ngenyanga. Ekhaya sekuvaliwe kufaka idanger tape ukuthi angabe sangena umuntu. Ngoba isifo sihlangile silapha ekhaya kuphela. Niyasikhumbula leso sikhathi manje. Angizange ngesabe mangisuka lapho ukuthi lesifo sizongena. Ngafika ngenza umlayezo engutshelwe inkosi yamaNazaretha. Ngafika zikhona ingane zami lapha ngibuye nazo sisemhlanganweni. Sasimboza ngengubo ibene ngibagqumise ngibaphuzisela amanzi njengoba inkosi ishilo. maNazaretha ayingcwele waphela ukufa waphila uma ayibonga inkosi yamaNazaretha. Manje angisuki kulesihlabelelo sithi ngidinge ngingabonga ngakho ukushela. Ngiyangibona ngathi ngiyenza ngibone ngathi akweneli. Solo lokhu izosheshisa maNazaretha. Solo lokhu lapha kwakuzoba isabathu babe seswazini hayi kulonyaka ngalowo yenyaka.
ngase ngilanda undodana ethenga imoto entsha baba lo mntwana ukhona lapha wakwaShelembe ngicela Nkosi uzumkhumbula lo mntwana ngazi lokufa noma kwakudala kuye noma kwakuqala kwenzeka ngalolu yasuka ngazi ngabona into engaze ngiyibone manazana zafika imoto zingilandile ekhaya zaba yimbili kuyeza amakhosana ngase sesishiya le private saphula igarage sayifaka ekhaya yasala wena mntana ngicela sambe ngale moto entsha le ukuze lo mntwana engadumali lo imoto ibole ephakeme sase singena kuyo ebusuku sizovuka sihambe sasiye sabatheni kodwa siyasilala ngokwehlukana kumango lesihlanu nengane ngilele ngedwa ngapha engilala khona uma sekuzosa ngo4 ekseni bese kufika inkosi yamanaza khona lesiphambi kwayo ifike kimi ingivuse ibisinginika ingane le ngane iyakhala incane leti ingane ngesandla ethi mina mfundisi baleka nawo le ngane hawu kodwa ngoba ubaba nje impela lolo ngibuke ngaseyinyaweni unyazi nje lolo kodwa wathi ngase ngigijima sengibaleka uma lapho engafika khona ngafica ucingo olubiyile olufefe la ngababikho indlela engaphuma ngayo ngakhwela kulolu lucingo ngamaswani uyabona ugibele ucingweni isandla sodwa sibambe lengane ngathi mangiyiphezulu futhi ngisithele ngale angisayiboni inkosi yamaNazaretha igcina ingivusa kwathatha ucingo sekunomoya omkhulu phezulu uyanyakaza ucingo ishaya uvalo manje ngibothi lengane mangayidedeli izofa ngoba incane lethu ngiyayisho mangiqinisa izandla ziyangena ukuthi nawe ushembe menze kanye nginika isilwane ngoba into yesabeka kanti ushembe uzosindisa ingane yami maNazaretha unyazi lwezulu selibuye le eSwazini lulapha luyabona ukuthi ngizovuka ngene ngozini ngakusasa wathi sengijulwe ngimazi phezulu ocingweni lwaselungithinta lapha unyazi lwezulu njengoba lulapha abantwana benkosi alukho la ePulpit lugcwele kuwo wonke umhlaba bayalumemeza konke umhlaba bayasinda nabagcineka nayimoto ngase sengibuye wasengithinta sethi ibuyise lapha ingane ngase ngibuye ngiyinika yena futhi ngabona ngezandla nje mina ubozasi izandla kaShembe ngiyila uzasi ngoba ngilami ngohlaselwa idimoni kodwa uShembe bombukisisa ngoba akwazi ukumbuka uShembe mayibuka abothi mayibheka lombukisisa ngisho ingubo asuke ngene ngayithempelini uyibuke ukuze uma uvakashela umoya omubi ukhuza uhamba umoya uthi awuyena uShembe ngasho khona ngilapho ngamnika lengane ngase ngehla kancane ocingweni kanti ingane useyithatha sokukusinda kwayo ngakusasa sasisigcina nale moto sengigibele kuseni ngo8 inkonzo ka9 nje esabatha thina sasoyenza ngale kwethu umngami wayela emva kwami kanti umngami ukhulelwe inyanga ngithi ziya ku8 le passport uShembe usefike ebusuku wafika wamhlinza wakhipha ingane wayinika mina kubaleka nami mfundisi uma la siyojika sisuka ngasekhaya kulomzi omusha kwani sijike siyenyulele lapha emall eMidway Mall uma asijikanga lelo khona yavele lensizwe engishalela imoto sathi nasixoxa ngoShembe sixoxela ngabona umntwana sefile lapha sihlezi naye phambili sibopha amaplaya imoto ayisuka ibhani ngalophini ngiyayibona ingane sefile lapha leshayi lakho isindizi imoto le moto automatic akukho ngisho ukupheleza ibuka ngizobulawa imoto ngudriver kodwa ngathi sengafa ngibuka ngoba senyathela amafutha ngabe ufele kuwa amafutha ngapi igiya kalikho automatic sesibanga isikelingi sibanga umoya ivele imoto isindiza nje bayazi abazokushaya Shembe lo lesambiza uShembe ngabona abantu belinde ibhasi bephansi kweshetha ngafika bona nje kuphela Shembe ngakuqhamuka isithathu wathi ikhuze esihlahleni ngayishaka umngakalana umuthi ngezwe kuduma izulu kube sake sadlula sesaka sasiyongena ikhona lo ndawo sasiyongena phakathi emzini yabantu silenge phezulu sibulala abantu belele ekseni kodwa Shembe wabuye eSwazini wayibamba imoto ayibonga inkosi wayibamba uShembe leyo ngane batwana benkosi kwangeyomfana ingane unyazo lwanginika yona nathi ngiyibambe ngesandla ngibaleke nayo umngami ukhulelwe sase sikhipha yena ngashinyana simfaka ambulance uthi akahamba esibhedlela
umkami uphethe ilento ifayile lithi ingane entombazane elakuyena eswini. Ngase ngithi nayi kusho ukuthi sawuyiqhamukele ingane efana nayo engiyibonileko. Sadlula insuku wasinda umkami uma seyokubeletha umfana namthi iqala ukususa unyawo ayibonke Nkosi yamaNazaretha. Ingane yomfana le eyafika nonyazi wathi phatha nangane. Hayi uNkulunkulu bantwana benkosi siphambi kwakhe. Nami nini nizile lapha. Elizene inkinga namhla izoqaqela izophela. Umoya wami uyawuthinteke kakhulu. Ukhona umuntu okhuluma lapha kulezi zinto zenza amafoni. Umuntu odelela ngendlela esimangaliso. Odelela ubaba ngesikhathi sethu odelela leli sonto ngesikhathi sethu. Angazi noma ngeke nimbone. Noma la isontweni zikhona nezihlobo zaloya muntu ukuthi anoke nimxoxeke ushembe ayona insango. Akabhene ushembe. Lo muntu oyishutha akaphumele nje obala. Angazi bathi umbatha noma ubani isibongo sakhe. Okavele lapha khona noma umfana abaphikisana nabayeke le yanto abayinzayo. Uma ngabe ikhona izihlobo zabo lapha ihambe ibathetha bayeke le yanto ushembe lo. Ushembe lapha lo la emhlabeni nakulisayo. Uma uyisuthele nje kwakho ngosuthulale kwakho. Ungamlokothi uNkulunkulu esiphambi kwakhe. Njoba ngithi wasindisa ingane yami sesiswini ngingayazi umntwana wami wayinika mina isesiswini. Kufanele bangithini mina kuye ngithi ubani. Bese kusuka umuntu lo muntu wakhela amakhosi. Wakhela isilo. Lo muntu ngisho azike ihlobo zakhe la. Hayi ningayikolwa nani hambe ngempela imtshele ukuthi hayi bo. Ndoda ngoba usonto likaJesu nasimlwisa uJesu ngowethu siyamthanda. Akamyeke ushemba sisho ukuthi azophenduka azokhola ukuthi ushembe nje akaliyeke igama lakhe. Nikhona esontweni. Naye lo mfana aphikisana naye abayeke bobabili indaba kaShemba singasizungu na. Lento ngeyethu siyazi ukuthi sisiza. Asidayisi futhi ngayo. Ngeke lo muntu wakhe esweni lamakhosi lapha. Ngisho ukuthi alimaza niyena makho azona isihlobo senu. Ngeke lo muntu nimvakashele sekuzoze kusuke thina befundisi. Sidibele imoto siye nje singasibe standards kwakhe singasho lutho. Sibe standards nje siphume sakhe. Uyobona ngelo suku ngoba ngeke sivume thina noNkulunkulu wethu ngoba uyasisiza naye imisebenzi ibala nje likhona manazaretha. Siyocela indlela yakhona ukuthi ihamba kubhekwe ngapi. Nisilayele sibe standards sishawufwana standards egceke kwakhe sithi siyasawubona uthi uyini umpostoli umfundisi sawubona umfundisi sizokubingelela. Singabefundisi bonyazi thina siphuma siyahamba. Ngesikhathi sethu bantwana bonke singavumi. Ayikho enye into esobuye siyibone emhlabeni ngaphandle kwalo. Uma sehlula kuvikela ubungcwele bethu. Ikuphi ubungcwele sobe sikubone? Siyokubona sesifile ethuneni bese sikwazi ukuvika ethuneni. Wabe wasithuma lapho uNkulunkulu la igcekeni. Thembu sheshisa. Wasithuma la igcekeni. Siyezwa abantu sesilele sisemadokotela siyezwa ukukhala abantu ngapha egcekeni ukumaye ngapha ezazi esangweni. Sase siphuma lase uNkulunkulu samfice lapha ebusuku. Wathi gijimani befundisi. Nibheke laba abantu babangumsilo kungabulawa siyafika lapha wayikhona umkani angihamba nawe leyo futhi siyafika amakhosi esizwa khona lapha ya kulo muntu ufaka igqoko esinjengesababa nokunye ukuthile amaNazaretha baso amaNazaretha baso uma uhlala ngakini uma uzohlala hamba uhlale ngakini ungalothi silwane leso siphamu kwaso maNazaretha. Amen. Uma ingqondo yakho ilikhuni uboyihlikihla lapha etiyeleni thatha ikhanda ulifikhle phansi etiyeleni mayikhanda lakho ngaze kuphume igazi ubone ukuthi ubani lesiphamu kwakho. Ngoba uzozibone kabi usufile. Abukho uNkulunkulu angabenzanga lo uNkulunkulu esiphamu kwakhe maNazaretha. Amen. Kushoda kuwe nje kuphela ngoba vele usende lapha ilento inkosi yathi lapha phakathi kwethu uhafu uthanda ushembe uhafu sengiyayibona ngangayiboni lento babe ekhuluma sengiyayibona uthi umfundisi uthule ezongiyala ngibuya phezulu kwentaba ngabe kwamina umfundisi ekhona ngiphethe angiphubuthanga nje mina ngifike efundisile ngaxoxa ngahlala nomfundisi wahlala insukwana wangilinda uNkulunkulu wasembizi ngibekiwe phezulu kwentaba wayengekho entabeni wayekwakhe ekhaya ngambikela ngifona ukuthi umfundisi sekwenzeke ukuthi angizange mina ngilwele ukuba la angizange futhi ngiphuphe ukuba la
Angizange futhi ngivotele mina lokho ngasuka emshumayeleni ngenhlahla nami uNgcobo uMbaneni. Uyena baba wami ongikhulisileko lo. Uma ngekho ngibokuza kuye. Ngoba uzothi ngikhuluma ngoba ngigcwalisa ngebhuku kushoni la. Ngikhuluma lapha nje ngiphethwe bengiguqa lapha mina nangu umuntu obengiphethe. Ngenhlanhla usaphila. Ngabe kuthule khona uthulwane ezubeza ukuthi sengumfundisi wahalalise kwakhe embedeni. Wakhuza ingcwele ekhuzela mina ngathi ukuthi kwenzekani. Angithi manje sibuye entabeni sibuya sisendlini lapha sizogoya. Uma uthola lo mthetho nje kuthiwa buzo ogoya 7 days. Ngaligezi ungakhulumi konke. Sekhona okwendo. Bengicela singabefundisi sodwa. Mabuya ngahlala lapha kwathi kungole umsombuluko ekseni wangena umfundisi ukuthula lapha wayigigezwe umfundo nawu nayisehambile ube lapha ephakameni wamletha ngemoto lapha wafika umfundisi wangena endlini wavala lapha saso babili wathi mntanami ngiyabonga angazi ukuthi ushembe ngambonga ngani ukuthi engiphe wena ukuthi ube umfundisi mfaphile ngoba ukuba ngengahamba ngingakwenziwe umfundisi bekuzoliwa la ungase ngithuka wathi ngizokuyala mntanami ukuthi ufundisi yini nikhona esontweni amen wathi la ekhaya kwakhona umfundisi ephakameni ezansi kwakhona umfundisi owayithwalile njengawe kanje lo mfundisi wahlala wayisona ephakameni enkosini la isono sakhe icala lakhe inkosi yamjezisa ngalo yathi mfundisi hamba ushumayela waphuma bheka ngapha kwaZulu washo njalo umfundisi lo mfundisi waphuma bheka ngapha kwaZulu ehamba eshumayela akaxoshwanga ukuthi uyaxoshwa for good wathi lo mfundisi wahamba eshumayela lathi isigwebo sakhe ungaphindi ubeke la ephakameni kodwa hamba ushumayeza amaNazaretha uma amaNazaretha sephendukile endleleni wakhombisa wayephakameni wena ungezi la amaNazaretha akuyona ukuhlala la Shebu ngamjwayele nangengozi. Ngeke lo mfundisi ngimbize ngegama ngoba ngiyamazi. Ngoba usikhathi abazulu bakhe bakhona la. Kodwa lo mfundisi wathola ukwaliwa. Senge ngahlangana nabantu wayebaphethe nabantu abakhela ithempeli sengangafika kubo. Umshumayeli omunye wabo ngoba isikhathi ekhona la buya ngizwa nje. Uthi lo mshumayeli senginezezelwa uye ngenkulumo uthi lo mfundisi bakhe eplazini mawubheka phambi kwasePittsburgh phambili le naseflight bafike bakha lapho lo mfundisi wahlala lapho kodwa akakhangi ibandla lakhe akathanga ngoba nakho udingisiwe la esontweni wasevula ibandla lakhe kodwa wayifika ashumayela kuphenduka abantu uma sebefuna ukubhabhadiswa abantu ebesethi lo mfundisi hambani nephakameni niyoyithola inkosi yamaNazaretha akazange asho ukuthi ngoba ngimkhulu ngumfundisi ngiyakwazi ukubhabhadisa ngiyakwazi nokubusa abantwana nganibusisa lapha ngapha ibandla lami lo mfundisi wahlala le emaplazini eselikhandile ibandla sekukhona nabakhokheli kwase kuphoqeleka ukuthi ibhunu liyabasuza eplazini wayesecelela laba abantu base bephendukile iloli wabacelela iloli lapha eplazini walinika itruck walayisha yonke impahla laba abantu wesa nabo bazobakhonzela la mawuya wasokhulu wafika wathi lo mfundisi wangena emzini omunye mayithi wafika kanje umusu futhi wamaNazaretha bayamazi lo mfundisi wathi ngizokhonzela nabo abantu bazoze beyokhonza enduneni bese nibakhisa lapha ngamaNazaretha la abasephakameni lo mama afithe emzini wakhe wathi hawu umfundisi bani kade sakugcina ephakameni wathi lo mfundisi mntanami angisakwazi ukungena ephakameni ngaliwa hayi basinda uphephisa awabamba
ngaliwa mina ePhakameni wathi wasigwebo sami yiso lesikuba ngishumayeza abantu ngibayise ePhakameni uma sebephendukile abantu wayebalayela athi hambani ngibele isitimela endaweni ethile niyofika eNanda bese ngifuna umgwaqo ePhakameni ngoba abantu ababengasilutho uthi lo mshumayeli lesikhathi esebashiya kulomuzi sebakhonzele khona lo mfundisi wabesengena esathini ethandaza ethi inkosi namhla ngiyahlukana nalabantwana ngiyabashiya kuleliswe kodwa umsebenzi wakho ngiwenzile ngibashiya bangamaNazaretha ethandaza phakathi esathini sezothatha ebuyele emfanelo labo abantu besale la kwasokhulu wathi isikhathi eside wasethumela umama wayengumkhokheli ethi mntanami wayesemfishane lo mfana ngumshumali nami wathi mntanami awuhambe uyobheka umfundisi aseshayiweni inyoka lapha ehlathini nami umfundisi engabuyi wasehamba lo ndodana mayifika lapho umfundisi uyathandaza kahlile sebedlile bona obhatata umphaka babophethe umfundisi uyathandaza ucela uNkulunkulu ukuthi labo bantu ucela ubashiya la uma befuna ukubona uNkulunkulu boye ePhakameni uthandaza lokho lengane yamlalela yesingeni sithi mkhulu sizokucela uyakucela ugogo la wasengiyesa mntana waseyilandela ingane esekufike sehla lapho umfundisi wayesethi kulungile bantu abami ukunishiya kwami la kuphephile uNkulunkulu sengiphendulile bayisebehlukana uthi lo mshumane namhluphethe itempele kwathi makufika inyanga izulu kule ndawo yafika inkosi yakhona ikhomba indawo ukuthi na indawo yesonto le ndawo kuthiwa yayukadule ingenasihlahla uthi inyanga izulu isihlalo sayo yasithatha yona yathi hayi khona ndabe zithi ngibeka lapha uNkulunkulu akahlali endaweni engenaso isihlahla wasethi thina boshembe sihlale ehlathini wathi le hlathi linani le hlathi wasebetha ubaba umsebenzi eminingi lapha umuntu kaNkulunkulu lapha bezofela kubekwa amatshe nje la wathi inyanga izulu cha thina boshembe wathi leli sonto zonke ngizolishiya lapho ngizokwakha isonto ngibeka amasanga esonto ibambe leyo inyanga izulu thina isihlalo sasiphethwe yiyo yayisithi ngicela ukuya lapha ehlathini inyanga izulu ikhomba la kwathandaza khona lo mfundisi yafika sesela khona yasibeka khona isihlalo sayo yayisithi la umfundisi akasekho sowabuyele emuva wabashiya labo yayisithi la akube khona isonto la lamaNazaretha likhona esontweni amen wayesebushwa wabhushwa lakhanya ihlathi ngaphandle yayisithi uyabona ke kufanele ihlahla zime kanje ngoba umshumayeli mayithi isontweni usuke bizingiloze biza abasezulwini uma befika abasezulwini bazofika behlale phezu kwamakhandeni bese belimaza izingane esontweni ngoba ingilozi khathi umshumayeli esontweni usuke bizingiloze ezulwini yethi izothatha imithandazo yabantu la kodwa manje sibona thina ifika imele lapha phezulu ehlahleni linde bisithatha konke ukufa kubantu singaboni thina ikuthathe uma kuthiwa amen bisibuyela nakho emuva ayibonge inkosi kodwa ithempeli mangenasihlahla yathi inyanga izulu ingilozi yofika ilimaza abantu ingakho la khaya kuyabekwa ithempeli namhla kutshala isihlahla kukhona into efikwayo nikhona esontweni amen wabuyela emuva lomfundisi wafela entabeni baphenduka abanye abantu akashonga lo mfundisi ngoba nakho ngumfundisi mathelwa nginamandla angivulela misono ngoba kuxoshiwe ePhakameni shembe umxoshile shembe akangifuni angivulela misono akwenzanga umfundisi wakhomba abantu ukuthi abantu abayiPhakameni nikhona amaNazaretha amen sisendaweni enjalo labantwana benkosi sizokhumbuzana nami ngicathekela kokwami nowasekuseni bechathekela kuwakhe nawe uzosukuma ntambama ngothandaza nokuchathekela kokwasikho la ekhaya kuyachathekelwana ngoba undlelande lo amen kodwa sibhasobhe njengoba siphakathi komuzi ukhulumile umfundisi wakhuluma ngomhlanga yafika sesela khona yasibeka khona isihlalo sayo yayisithi la umfundisi akasekho sowabuyele emuva wabashiya labo yayisithi la akube khona isonto la lamaNazaretha likhona esontweni amen wabhushwa lakhanya ihlathi ngaphandle yayisithi uyabona ke kufanele ihlahla zime kanje ngoba umshumayeli mayithi isontweni usuke bizingiloze biza abasezulwini
uma befika basezulwini bazofika behlale phezu kwamakhandeni bese belimaza izingane esontweni. Ngoba ingilozi khathi umshuma esontweni usuke bizingilozi ezulwini yethi izothatha imithandazo yabantu la. Kodwa manje sibona thina ifika imele lapha phezulu ehlahleni ilinde bisithatha kokufa kubantu singaboni thina ikuthathe uma kuthiwa amen bisibuyela nakho emuva. Ayibonge Nkosi. Kodwa ithempeli mangenasihlahla yathi nyanga ezulu ingilozi yofika ilimaza abantu. Ingakho la khabe yakubeka ithempeli namhla kutshala isihlahla. Kukhona into efikwayo. Nikhona esontweni. Amen. Wabuyela emuva lomfundisi. Wafela entabeni, baphenduka abanye abantu. Akashonga lo mfundisi ngoba nakho ngumfundisi. Mathelwa, nginamandla angivulela misono. Ngoba kuxoshiwe ephakameni. Shembe umxoshile. Shembe akangifuni, angivulela misono. Akwenzanga umfundisi. Wakhomba abantu ukuthi abantu abayiphakameni. Nikhona manazali. Amen. Sisendaweni enjalo labantwana benkosi. Sizokhumbuzana nami ngicathekela kokwami. Nowasekuseni bechathekela kuwakhe. Nawe uzosukuma ntambama ngo. Thandaze nokuchathekela kokwasikho. La ekhaya kuyachathekelwana ngoba undlelande lo. Amen. Kodwa sibhasobhe. Njengoba siphakathi komuzi. Ukhulumile umfundisi wakhuluma ngomhlangano maNazaretha. Okuyana into enkulu kunazo zonke. La ekhaya njengoba sesingene thina sesikhona akuthathwa. Angikhulumi ngokweba mina ukutshontsha uhambe uyogqeza. Ngikhuluma ngento icosha phansi. Awuyithathi benge yakho. Njengoba sisanezingane lapha, bomama nani bobaba. Sisanezingane la ekhaya. Njengoba amakhosi ephambi kwethu nje. Ayikho ingane lapha ekhaya umfana wami nami nginabo abafana lapha. Ayibekwa mina ngakithi ingane ukuthi iyofuna isisa sesonto, somuzi wayo ingaganiwe. Namhla ingane ungabona amadokotela agcwele phezulu amadokotela ushona ngale. Kugcwele ingane ezihlezi ngazodwana ngambili. Yini lezi ngane ezikhuluma kula madokotela? Nasuka emakhaya bantakwethu nazobona indawo kaNkulunkulu. Uthola idokotela lihlangane nelinye idokotela. Limi lodwa lesikhotheni bese kuthiwa indawo iphela ayikho indawo engaphela la ekhaya. Ngeke uyiqede indawo yenkosi yamaqatha. Ngeke. Ngisho ngalanda bonke abangakini ngezitima ezobathi ngeke iphele le ndawo. Iphela nje indawo khona umonakalo kusuka izingane zamabhobhodliyana zihlezi ngambili. La ekhaya umuntu esizene edokodweni behlala nomshumayeli. Akekho umuntu obehlala yedwa lapha ngoba ufuna ukwenzani uzoyizwa kanjani insini? Yesonto mayikhala insini uzoyizwa kanjani? Uphuma phi lo mthetho? Nuthethe phi lo mthetho uthi ngoba nakusenemali nina nizofuna izisa ngifuna amadokodo. La ekhaya idokodo belibukwa omakhelwane balo abakheduze nalo. Uma idokodo selineminyaka emithathu kuyaqala ukubala unyaka ngoba umama ledokodo ufelwe kusazilile unyaka. Bayabona kafiki. Abese bemlandela bangakhona bethola ukuthi inkinga yakhe yini. Lahlala idokodo isize kwaze kwabola ingodo iminyaka emithathu ufaka umuntu akahlala. Amen. Ngoba indawo lekaNkulunkulu. Lokhu sisiyofuna siyokulenga igcawini sifuna nje indawo eningi lapha indawo. Khona amadokotela ngelamuntu phakathi. Khona amadokotela ahlezi ingane ngayodwana. Ngihlulwa ingane yami ekhaya mina ayiswani nami ekhaya kodwa lapha ebuhleni nedokotela. Noma la khona ubaba inedokotela. Kokeli ingwele ubaba umama bamba ingane yakho. Umusi kaNkulunkulu ongaphenduke ube i-chicken house. Asisizile chicken house la. Asisizile futhi eBascopo la.
ingane yakho yazi ukuthi ilelephi ihlezi kuphi asingasuka emakhaya inyanga izulu mayifika kule muzi yakalo muzi la wawunganyukile ukudlulela ethempeli muzi wawugcina khona lapha enubona khona yayingekho lengane kwani kunyuka kuyale phezulu kuphela khona lapha ezansi kwethempeli umuzi kuthiwa kuphelele umhlangano mawugcwele lapha yathi mayingena lapha ngesango esikhomba nali ihlathi ngabe sekwakhiwe kulo lapha ezansi bayalazi izini ngo Kopela nali ihlathi yathi bafana bami yathi ngiphethe abafana bami lapha abagangayo yathi kungangibulali la hlathi ukuze labafana befuna ukubonakala beyilapha ehlathini hayi lapha phakathi komzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wanikela isifanishiyela ihlathi lapha nenzani manje phakathi komzi kaNkulunkulu nifuna kube njani nifuna konakala lemhlangano umhlangano washembonakala kuzolimala wena uzobuyela ekhaya nesiqalekiso nasekhaya ungafiki bese kuthiwa kwalaba shembe kubulawa abantu kanti inini abazali noma ubani akakhokhela ingane yakhe bantwana benkosi lapha ekhaya kunomlilo njoba siphakathi kwelomuzi ushiye uNkulunkulu njengoba umbona lapha ufike nawo wonke amathuluzi nakho uhlezi nawo la ePulpit ukhona ingane kwale la ekhaya bantwana benkosi bayayazi nabo abashumala bayithwalayo ukhona umbayimbayi lapha ekhaya mabephuma lapha bethwesa abashumathe kuhanjwa lapha into ethe ithwele lapha umshumayeli libona kwamhlaba yalingana bishaya isifo kwamhlaba yalingana manje udalwa yini wena ukuthi usuke kini uzogangela lapha ngoba umfula lwesiphuza kuwo lo mfula ophiuna wala ingane bantwana benkosi ezihlezi ngazodwana umshumayela uvele ezweni lakuba akalazi ibandla lakhe ukuthi libeke lilelephi musu ufika nabantu bese bechithwa lapha phakathi komzenge ngeinyosi uqoqa abantu abakwehlulayo ethempelini oluphethe ngoba chitha lapho ufuna siphathwa amakhanda singalali ngomhlangano odlule kufika abantu lapha amantombazana apenda imlomo okuncane kwengane ufaka igqebhezana uqhutshwa amaphoyisa labantombazana onke abantu edolobheni linomfana oyedwa wonke lamantombazana niphuma niyakholwa la ekhaya sikholwa la siyazi ukuthi makhona ushembe lapha siyakhona siyoguluva la thethwa yimi lecala lapha phezulu uphuma ingane nje inkwebana ongayazi noma isuka eBliya noma isuka isa lapha kunoNkulunkulu khona sizoguluva nalabafana ngasithi bashaye ngabashaye emakhanda ngasuka ngawathinta amakhanda namadzebe ngawathinta ngizoboshwa ngasithela ngale basibe banamathela hayi khanda uzofa umuntu ushaya umuntu ekhanda la uzofa umuntu akhipha amehlo akubuke sefile uzoshaya into evele ifele kodwa asilekeleleni bazali umhlangano asiqali ukubona bekuvele kulekelelwa la ekhaya nikhona amanazareth amen nabantu abeza ngeimoto abaletha abantu emhlanganweni akuhlalwa ngabantu la ekhaya uma ulayisha abantu ngakini ubaletha kulomuzi muyisa ukuthatha imali kagogo ugogo kuzokunqamuka ibele lapho unqamula ingono ngamazinyo ngoba nakho ubona imali akwenziwa la ekhaya uzokuxoxela lapha phambi kweoffice la kwabilo leyodwa kakhumali eyilayisha impahla lapha yomhlangano isenhlangakazi mina engangilayisha lo mpahla abantu umhlangano kwakuba amaflaha u5 siwathula phezulu enhlangakazi kuyokumhlangana impahla omhlangano ihambile ayingabika amalulu la egcekeni yayisilo ukuthi uzophuma umhlangano kufonwe uMadondo lo ayisebenza office sikhuphuke ngeloli sizolayisha uyothi uphuma umhlangano uhamba silayisha impahla siphume ngotho ngathi senze umhlangano ungaphazamiseki liyoshona umhlangano impahla siyibeke phezulu entabeni yonke yabantu amen
Uma le bathi befika nomhlangano ngasasa yimi impahla ngiyimi ngifuna useyini. Afika ugogo impahla yakho ibhalile lapha. Afika ugogo ngifuna isipoti sami. Mzukulu. Siphenye ngifuna uphalafini wami ngesigubhu. Siphenye etendeni ngokuthola uphalafini bese ngiya isikalo kwakule ngalo yami nithi. Bese ngithi gogo 15 cent. Shele nosuka. Akho ugogo ahamba nophalafini wami. Bekungathathwa noma yipi imali lapho oyithanda ekhanda usiwenza ibhizinisi ngaleli bandla. Ngoba lo muntu omqolakho wena ngemoto yakho uzoqalekisa. Ngoba lesaba bazosiphupha imali uziphupha nje imali yokugcina. Sesitezi la emhlanganweni sisitezi ngokusokola sanikele kodwa masibona ngethemba sinango umuntu wathatha imali yakho. Wena ujabulela imali uzobona ngale mali uthenga imoto ifi imoto ngoba la ekhaya umuntu manje uthi usuka empangeni umuntu uzala ekhaya uyazi ukuthi uzala ekhaya ku 150 nawe ngithi uzokholwa la. Thatha phela ucabanga uma ugogo ethatha nathi imali wena usucabanga ukuthi 150 kusekheni angithatha 110 sala gogo nawe usala no 40 rand osamnikela kwenziwa njalo ke ibandla likhona manazana. Akulona ibandla lelo kuganga leli akukangelwa lapha akho business ongayenza lapho ube nayo la akukho nje ongakwenza ube nakho lapho uzoqola abantu olani ngabakashebe bathanazele bashisa impepho la lesuka khona. Uma usubona ibhizinisi bephutha konke lapha uzobuyela emva nesiqalekiso. Nikhona manazareth. Iyoziphelele impatho ikalwa yimi ithatha abantu okunye ngithi 25 cent ingokho leyo. Angikhumbuli impahla yalabiza 10 noma u2 rand. Isiliva uphose lapha endishini konke kugcwala ibhakede isiliva bayithathile abantu impahla yabo bahleze emhlanganweni base kuya bafuna lelo futhi balethe la ekhaya. Kuvela phi namthuna imoto engaka nje wena olayisha abantu la. Qala ngabayaqalekisa abantu awuboni. Nikhona esontweni. Lapha egcekeni ayithathwa into. Senkoshise ngime. Kodwa ayithathwa into la egcekeni. Kwakusenhlangakazi amakhosikazi ayosika ikhwani. Phansi ikhwani elokwakhe kusaphiwa ngekhwani oplastic bengekho. Asika amakhosikazi inyanda zawo. Le inkosikazi eyodwa mayithi isakwenze kwezanga lehlahleni iyabuya inyanda yakho ayisekho la. Silahlekile. Uyabona utshalo ukukhuluma ngapha. Sekuthatha umnyabopha nokwakhe ngeke ngisho njalo kwathwala kwahlatshelelo sekubuyele enkosini la ngaphezulu. Uma kufika lapha yana wena nkosikazi iphe ukuwa kutshani uthi baba bulahlekela kade sisika khona lapha. Yasikuthula iwuka. Manazaretha. Yasikuthula umehla kabhekana ngasayideni. Umanda sithebeni njengesonyama. Yasithula sibhanya ngamehlo. Yasithi abanye abantu basuke emazweni akubo agibele ngemali yokugcina ezohlala inyanga yonke la. Kodwa kuyothi mase kuholwa sekuthola ibusi sathola utshana holy sibuzo utshana. Nina abakhosikazi nithatha utshani balo noma ningahlala emhlanganweni uhlalela utshani balo. Isibuzo sakho iso leso. Awutshela kubuwenzani. Akutshontshwa lapha nikhona manazareth. Amen. Lapha ngiyakuthathwa lutho la. Emsinga le babili abantu bayothengela ingane ukudla edrobheni. Lo munye uyinazaretha, lo munye akalona inazaretha udla amanzi lawa amponjwa. Afika thenge lo wakithi oyinaza thenga impuphu afake ebhasini athenga ukudla kwengane afake ebhasini. Lo athenge kancane. Athenga amabhodlela lidume ibhasi libuyele emakhaya. Uma isehla lo phuzakho odlile kuphela utshwala mase bemethe stopini. Aye ngemuva afika akhombisa ngale nkukhu secabanga ukuthi ingane lami. Akhombisa ukuthi lele lami. Let's kiss this. Afake imbongoleni amuva. Lo umnakathi yokwehla phambili. Uma afika phambili uyacingisa kansekho. Ukhuluma nawe njalo. Othola ishanthe uzala lapha ekhaya zogana. Ubona umdlalo lo. Shembe engasebenza ngaka sebenza umdlalo. Ubizwe ubani umuntu ozala? Bizwe into zokweba la. Phathe nabantu la ubhaqela uzokweba. Funa uzofela la. Engabe ufela le ngakini, funa ukukhetha ukufela la, engabe ufela ngakini. Susokweba ngakini.
lisalela isaka uma sefika lo mnazaletha engane ngasaphethe isaka bese ziyathandaza izingane lezi baba ukuthengile ngempela thina silipe bese kuyathandaza la ekhaya abila amanzi ebhodweni ayikho impupho okufaka bese kuyathandaza kubiza ushembe kubiza ushembe lo ngale uyajabula lethi isaka wabeka naye amanzi ngale emsini wakhe kubo abekwa amanzi inkosikazi yayithi apha ubaba namhla ukwasini ubloss usithekele isaka elingala yasithumele emsukulu hamba lokho impupho ayabila amanzi ebhodweni uma isifika lapha lengane iyafica nasi silwane phambi kwethu sifaka isigqoko esimnyama nejazi elimhlophe sihlezi phezu kwalisa ithi yakhamuka ingane ngapha iphethe umese wesaka isifuna ukusika sithi baso anibona ingane kwale bafana imkhulu baso ikali ingane isinga zisaka ibuye ngapha ngendishi ithi ibuye ngapha siphelule isigqoko sisifake sithi baso yabuye endlini kunini ingane yathi ayikhona isikhala mama ayikheki impuphu lapha khona umkhulu ohlezi phezu kwesaka lapha ya lempuphu wathi lena hey wena silambile suka lapha kusapha indishi waqonda yena inkosazi iya lapha sifini betwaba yathi ngene endlini baso nje usengokweba la ya baso lasali isaka bila amazazi ashe ebhodweni wavusa ubaba ekhaya baphela utshwala hey baba lesaka uthathephi lepuphu ukhona umuntu ohleziko lapha ya othi baso lethu sengeyakhe ugathele yapuphu nje akafuni lutho baso usisilwane silapha usisilwane manazana inyangezulu usisilwane washiya phansi mama wathi baba mntanami isaka ngilebile ngehlena la kulone lami walinda ibhasi ngakusasa lathathu isaka lakhishwa ngebona faka ubhasini driver wofuna olahlekelwe isaka nali isaka sesishini isilwane sathi baso lapha makungena lapha ngesango leli isango lingena lapha nangu baba mkhulu la niyabona bakhona uwayi khona intemi kanje khona indlela elali ibheke ngapha ngakini bomama khona indlela eqondako ikhomba ukuthi amadoda ngala nikhona esontweni iyakhuluma le yanto lethi ihamba njalo iziyofika ethempelini eliphezulu akekho umama ngapha kunesisanda sokudla masiyale phezulu umama ulaphe ngapha esinqeleni ngizoshaya iparliament abheke le umama konakala umhlangano bese kutholakala abantu sebehlangene phezulu sebakhe ndawonye emadokodweni thina sehlukene nabafazi bethu ngapha sesithola kodwa senihlangene phezulu nina baso Esewushunya yezayo uphakame omunye umbhalo 29 ungisheshisele baba sengithanda ukubaleka Timothy 6:20 imbhalo 29 lento ofikayo wena njengoba ufika nje yehlukaniswa lento kudala lapha esangweni ezazi lapha bekuhlala ikhetha nali ikhetha ngokukhumbula ebedayisa ingodo lapha esizansi esathi bekukhona iloli kaJesu kan utshani ngalapha bese kuba likhetha ngokukhumbula uba
elali bofunje amadevala elemela lapha emlonyeni leli yakhesa ladayisa ingodo kodwa imali lingayazi imali lalingayazi ngokukhumbula igama sasibiza ngalo sasala kulo lapha ezansi lo baba wayenza inkinga mawuzothenga kuye ingodo eshiwo umnikazi weingodo ezayidayisa kwakha amabakha abantu angodokodo lo baba wayikunika isaka lemali athi ishintshele wena la sayingekho igebengu la isigebengu siyaqala ukusibona ngawe la athi lo baba zishintshele lapho ngomkhumbulo lomkhulu athi zishintshele abese uthatha ingodo uyibathi ufuna ingodo ezisihlanu abese eqosha amatshe lo baba athi ngiqoshela amatshe futhi ayisihlanu wafakela indishini njalo makuthenga umuntu aqosha amatshe lapho samba kuwafaka endishini ukuthenga kuhamba ingodo eziyishuma amatshe ayishuma wabeke uzokhombisa umnikazi walezi ingodo ngamba masekhesha wena ungenza njani kuyobudle mhlambe kangaka wena angithi manje zonke ingodo zomuntu njengoba kwazi ukutshonta ibhodo linesishebo uhambe nalo livutha la Sipelo rayi ngempela ukwazi ukuthatha ibhodo lihamba nelayisi kuhambe kokho uyafika kusakho ibhodo akusakho kudla usele lokho nje la basopa ushefu nonokuthaka mfana wami sengiyahlala phansi ufuna ukutshela namuhla ushefu nonokuthaka bakhe yakhuluma ngayo ngayizulu bathi hawu thina boshefu ongabiwe lo musi yathi thina boshefu siyingozi yathi mangithi imdedela ngene kwethu nokuthaka basisulu behlale phansi awazi nokuthaka njalo nje unokuthaka into ebhajwa la esineni phezulu nokuthaka makushaya uqhushwe lapha phansi ushefu noma ngambone ethule nje kanje kodwa uyabavula nokuthaka bakhe abavule basingeze wonke umusi wozake wena ngokuhlala kuzobhajwa lokushaya nokuthaka ungamuke lapha uzele inkonzo iphakathi ulale vele ukushayela nokuthaka akuyindawo kudala le sizokhonza uNkulunkulu lapha nikona madoda funda ba Awu Timothy hawu Mathengwa kwakhulunywa ngoTimothy lapha asishiyamshiya uTimothy ngikhuluma ngami manje gcina okubekiweyo kuwe nakho ke udele ukukhuluma okuyize iningi ifane mshumayeli awuphinde futhi Awu Timothy gcina okubekiweyo kuwe udele ukukhuluma okuyize uzohamba ungena wonke amadokodo uthi mana ngitshele sengizweni lokho njengoba usulapha nje sesifelele uwe sebevelele bafikile usukhuluma ingaki nje usifike akashaya 20 minutes ula kodwa stop idokodo lomuntu stop idokodo lomuntu yini inkinga yakho ufuna namadokodo abanye uyabona nje kwelami ngizokhanda umnyango kulo game ophuma ngemva ngizongakubona khama ngapha ngiphume ngemva ngale baso uyeza gogo wena opposition la kwakho ngithi uyayihol pension 2000 oyihola ufuna namadokodo abanye uhamba batshela indaba ongayibuzile indaba uzobona ngokufika kwakho la kuzobona umhlangano kaNkulunkulu hawu wena ogcotshiweyo nawe ungagcotshwe gcina kubekwe kuwe kwabekwa ushembe msukwane ubuye manzi ngisho njalo lencwadi ithi nombana kagcina kubekwe kuye mayizongena kulomusi udele ukukhuluma okuyize udele ulimi lwakho ukukhuluma okuyise ukuthi mabantu besetaxini kuzoswakala umuntu oyinaza athi yokhuluma liphezulu zongena empangeni ahambe ekhuluma yena yebsebelela abanye abantu babukela yena ukhuluma njalo umuntu osedelela yakho lo muntu lo nithumbatha lo osedelela kamani imkhuzi bo bakithi asinayo uNkulunkulu okwedelelwa thina sinayo lo wasigqokisa sanje uyangibona njani sinayo uNkulunkulu okwedelelwa thina wasisusa phansi wasithatha sike lutho wathi sibe nje namhla siyeka abantu begibele phezulu kwakhe awuyifunde le ncwadi athi ifunde phinde ba Awu Timothy gcina okubekiweyo kuwe udele ukukhuluma okuyize into nje la ikhakulalelwa izwi kuzomenyezwa izwi kusene imintama mthi lithi izwi lenkosi akwenza yenza lokho kushiwo yizwi musufika nokwakho uhamba uzodusa abantu besaba wena kusemhlangano akusaba wena uzokhuluma yonke into ongayazi la ikhayigcene wathi ngisho ingane ezelo namhla kathi salo namhla uyayazi wena negama lakho
Sasa ufuna usitshela indaba wena la egcekeni. Sifuna nini la egcekeni? Ngikugelela lapha egcekeni angazi lutho. Kuthi ngishayisana lezi zinto zaleka angiyazi ukuthi ubani wena. Angifuni ukwazi futhi. Ngoba ngicina ukubekwe kimi bangiyala abadala mangena kulomsebenzi bangikhokhela. Angazi ukuthi wakhuphula kanjani. Qhubeka sithi akubaleke, sathi uNkulunkulu. Ithini esibili? Nathi yilo lelo. Nangenyanga yesikhombisa Yeah. ngosuku lokuqala lwayo Inyanga yesikhombisa uJulayi nje bizoqala nje phambi kwakusasa. Ngosuku lokuqala lwayo kobe kwenzeka inkonzo enkulu yomdedelo njalo lencwadi. manibe nomhlangano oyingcwele Nomdedelo ngenyanga oqala umhlangano oyingcwele. ningawenza umsebenzi wemihla Emakhaya siyahlaba. Emakhaya salichitha igazi ekuchithwa la ekhaya kuphela. Wonke umhlaba kumuntu ofungile ukuthi uyinazaletha. Amen. Asinakuphambana nawe lapha uthi uyohlaba ekhaya kimi. Phandle makufiwe khona isifo. Kodwa kusuka nje ushisa impepho kuna isha lapha ezulwini kuphela ukuze siphile libona manazareth. Amen. Ifunda uqhubeke naye. ningawenzi umsebenzi wemihla kungusuku lokushaya amacilongo mina Zoba shama icilongo singena phakathi komuzi kaNkulunkulu kuphela thina singamanazaretha asenzi lutho emakhaya. Amen. Namacala futhi awekho. Njengoba uthule nje ngubona thula uzufe nje manje. Thula nje thu. Uyabona uthule manje. Amen. Udlala inkonzo nomphuma lapha ke sisasa uthula ke loze kubhala uJulayi. Akadingeka umuntu okutholakala ngena lapha ngaphakathi noma ngabe usukaphi noma ngabe ungane nina kunina enomuntu eswini. Akadingeka umuntu ongena lapha amaphoyisa lapha la. Sesha maphakathi usangani mayise ngayicala gap yini mva. Ngoba lethu uNkulunkulu mase nolaka ulaka kushana ngobani. Alibesashaya lo muntu yethu ufike wona. Ulaka lushaya sonke manje uyahamthi kusisha kusenzeni. Ngasekho wasiyo. Usufuka wadunga isiba wona obaleka. Saduma uwe nje usuka yini ungayaliwe awufuni ukuhlonipha ngakini. Inhle kangayiko
ethi asisukume wasezulwini akupheli baba. Ela kumashengo ingcwele ngibona nalomzuzu ongiphe wona Nkosi yamakhosi siyakuthanda Jehova wethu sehlulwa kwenza sehlulwa yikho ukwenza baba ngoba wena uNkulunkulu asazi emhlabeni ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani siyasibona sesikufakile ekukhulumeni sakufaka kuzo zonke izinto shaya Nkosi uphozise siyathanda Nkosi ukuthi umsebenzi wakho ume uqhubeke njengoba abantu besa nje kangaka Nkosi beze kuwe babelethe Nkosi nasemgwaqweni abesa kuwe babopha nje emakhaya besa kuwe chef bavikele kuzo zonke ingozi abanye besa ngemoto engakhanyisi abanye besa ngemoto engenama bleki okuma kodwa Nkosi ngoba beza kuwe bathembe wena chef. Amen. Ba ngiyabonga. Siyabonga amazwi amnandi ezokhuluma Nkosi Nkosi zimbusise. Amen. Sizobala inkonzo yethu manje nesihlabelelo samakhulu 210. Indabenkulu.